Sawubona weluhle. Ngiyathemba ukuthi uyaphila, ngiyathemba ukuthi uright. Mina uyangicika mina umuntu mina. Othi uma ngabe kukhona into eyiphutha ayibonayo. Mase commenta njenga nawe. Uyangicika mina umuntu mina. Uyangicika mina umuntu mina othi mangabe ebona into ayibona wrong yena, agijima azokhomenta. Kodwa mawenza kahle, athula ngakhomenti. Kuningi kubonile nje uyabhala kuningi lendelana. Kuningi takelene khona phansi, kuningi. Ngikubonile nje kubhala nje kuningi. Uyangicika umuntu ofana nawe eluhle. Ngiyababona abangaphesheya. Ngiyakubona ukuthi ungala emkhontweni. Uyangicika kodwa umuntu ofana nawe. Uyangicika umuntu mina uqhamuke sengisola ngento. Kodwa akazi umuntu akazi mangenzwe right abhala ngcoma khoma hayi siyabonga khoma. Siyabonga khoma. Siyabonga khoma hayi kuhle into yenzayo. Kodwa once kwakhona into engathi i-wrong yena ayibona i-wrong masiyagijima ezobhala ama-essay njenganawe nje la. Uyangicika umuntu onjalo. Le ama position weluhle ukube mina njengokhoma mina ngangifuna ama position. Ngangihamba wonke ama event omkhonto wesizwe. Ngangeke futhi ngiyeze ngibele emumva ngoba ngibona phambili lapha. Kuye kwakuthiwa mina ngokhoma kumkhonto wesizwe ngangizela ama position, ngangifuna ama position. Ayongithola phambili lapha. Bambe imic mhlambe nami. Amandla. Ukube mhla ngangizela ama position. Akukhoshi event eyi1 emkhonto wesizwe wangibona kuyo. Mina njengokhoma. Ngihleli la ku TikTok nje. Ngelanga ovamsela ngokuthi nje before umuntu umxeke, before umuntu ubona into embi ngaye, qala umncome eqala ama content la yenzayo. Ungalindi umuntu aze enze mhlawumbe into ebothambe okay lena ke hayi i-wrong mase uyagijima yo comment ungakazi uzumncome. Mncome eqala umuntu bangabenza into enhle. Khona ngelanga uyokwazi ukuthi ube nesibindi ube namandla so ukuthi umxeke mangabe senza into embi. Ungamxeki umuntu ungakazi umncome. Isifundo leso. Isifundo leso. Angeke ngiphendele nalabo abanye abathi phela okhoma bayitholanga ikhundla. Azizela inkundla mkhonto wesizwe. Ukube ikhundla besifuna inkundla wesizwe, ngabe sayithola, ngabe saphendla. Nathi osibona lapha ematracking la umkhonto zase intshene khona futhi nathi. Uma event omkhonto wesizwe awusibona siphakathi lapha. Kuba kuthiwa sasizele ikhundla emkhontweni wesizwe. Niyahlupha lihle. Luhle niyahlupha. Bekubona ubhala ama-essay nje amaningi. Luwabhala. Niyahlupha. Niyahlupha. Awukwazi umuntu ukumgxeka, umuntu umsole, umuntu ucommente kwinto eyenzile ungakazi ucommente kahle ngaye. Angikazi ngiyibona icomment yakho. Angikaze ngiyibone icomment yakho. Ikhuluma nje okuhle. Khona abafana nawe la abathi niyena ukukhuluma la ku TikTok nje nini. Yabo uzuma kanizwa kanazi. Yonke nishofta kayizwa. Igama elithi gogo nangu umuntu waqhamuka nalo la ka TikTok. Ukuthi ANC ka gogo. Lo gama lesi ngitume kabi libizwa yonke indawo naseParliament liyabizwa nangu umuntu. Yonke iyakutshela ukuthi uTikTok ngokuthatha kancane. uTikTok noma ngathi ungawubukela phansi wena. Maningi amaqembu akalayo. TikTok waqumba phansi. Maningi amaqembu akalayo. uTikTok lo waqumba phansi. Namhlanje TikTok niyobona into engathi awusenamandla. Awukwazi umuntu ukumshaya, ukumgxeka umuntu makukhona into ebone ngathi le bingafanele ungakazi umncome. Mncome eqala umuntu. Ukuze mhlayise bheda futhi uphinde umsole futhi. Ungalindi umuntu azabhede mase uqhamuka umuntu usuyamxeka. Mncome eqala menza kahle. Ukuze ngelanga ube namandla ngelanga ukuthi lo muntu loyo ukwazi ukuthi umsole. Nihlupha la nina nama-essay amaningi. Nazi ukuthi wonke umuntu okhuluma usefuna ikhundla. Yonke niyaziyo le. Wonke umuntu okhulumayo ufuna ikhundla. Wonke umuntu okhuluma ufuna ikhundla. Mina ngabade ngasithola isikhundla makuthiwa bengisifuna. Angiyoba mhlawumbe uconvener noma ngibe ubani. Kodwa khona ngoba yiyo kube kuthiwa bengisifuna isikhundla.
weluhle niyahlupha nini mhlambe nawe ngomunye wabo ufuna nawe laba uconvener coordinator noma labo lolo team le mhlambe nawe phakathi kubona mhlambe nawe nje omunye wabo mhlambe ngenzeka nje mhlambe nawe omunye wabo mina ungayibhali comment mina ezongitshela ukuthi mina ngifuna ikhundla ungalingi uyento efana le ngoba kumele uqale ungincome mangenza into enhle kusasa masuyangixeka ke mawenze njalo uyobe wenza into enhle kakhulu leyo kodwa uma uzoqhamuka necomment ezongixeka ungakazi ungincome no ayikho right leyo nto leyo before nje umuntu umxeke emncome eqala ukuze ube namandla okudla umuntu loyo kusasa uma ngebenza wrong ukwazi ukumxeka abantu abafana nabo bayahlupha akubona bonke abantu abafuna ama position akubona bonke abantu ziningi izinto ezenzakalayo kuningi futhi ungabi happy kwabantu kuningi futhi unganami kwabantu kodwa kusho ukuthi abantu bangabeveza ungabi happy kwabo lawo bantu laba sebefuna ama position mangabe interpret indlela leyo usuku wrong kakhulu so mntakama next time ngincome eqala next time ngincome eqala before nje wenza steps ukuthi ungixeke ngincome eqala mangenza kahle bhale nje ungincome eqala emva lokho ke usiyongixeka ke ongixeka ngakho next time ungabhala ama essay lo wabhalile ngiyabonga.